Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonane, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sekwe-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba osuke lusematheni ngalolo suku. Ingane wethu bekela-ke nje igameko ezenzeka mihla namalanga la eSouth Africa. Kubikwa ukuthi-ke endaweni yasoThungathi edolobheni phakathi kuthiwa-ke izolo ebusuku bayikhona-ke izolo kuthiwa-ke kunowesifazane ogwazwe kabi wabulawa kulona-ke usuku lwayizolo, nokuthiwa-ke isoka lakhe belikade likhona endaweni-ke yesigameko, kodwa-ke ngesimo sokuthi-ke belidakwe kakhulu belingakwazi ukukhuluma-ke into ezwakalayo, kodwa nje kuthiwa-ke obekuzwakala ukuthi-ke lithi-ke lona limbonile umuntu okwazi intombi yalo futhi eliyamazi. Lesigameko senzeke laphaya enxanxatheleni-ke yey'tolo eduze namathaveni-ke adumile laphana-ke oThungathi-ke. Njengoba-ke sibona-ke isithombe usisi ulele phansi, kodwa-ke bese ngimfihla ngesimo sokuthi-ke uYouTube imithetho yakhona-ke ayingivumeli ukuthi-ke siveze into ebukeka inegazi phakathi, kodwa-ke lo wesifazane ushone kanjalo ngaphandle nje kwethaveni-ke khona oThungathi. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sekwe-Trend TV ngizohleze ngikhona ngilethela-ke esematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo, nibe nokhisimusi omnandi onganazo iy'ngozi, ni-enjoy kahle emakhaya ngalesi sikhathi sokuthi-ke nonke nihlanganyele nemindeni yenu nijabulele ukhisimusi. Ingane zakwethu makwenzeka ngithola ithuba makukhona-ke igemegeme ey'velayo ngizolongivela la ngizonazisa ngalezo igemegeme, kodwa-ke nje ithemba selisekuthenini makuphela-ke amaholidi kaDisemba ila i-channel-ke iyobe-ke isiqhubeka ngokuphelele noma ngokujwayelekile. Ingane zakwethu sihlangabezane ngozayo.